balandeli bami sengiphinde ngabuya futhi balandeli bami sengiphinde ngabuya futhi ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma le ngoma ingeyenu ngizodlala ingoma le ngoma ingeyenu ngizodlala ingoma balandeli bami sengiphinde ngabuya futhi ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma lejabula abantu ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma ngizodlala ingoma lejabula abantu Hlabazonke hlabazonke thisha wamanzi wenkosi wafana hlabazonke hlabazonke umthakazi ngenkonzo wafana bami hlaba zonke hlaba zonke yimi nkosi ngimbethe bafana sanibonani babukeli, sanibonani bathanda umculo wamaskandi, sanibonani bathanda umculo noma ngabe umculo. Ngibingelela uthisha wamanzi umfowethu uMzulu phansi ePlum Trade Modern esigodini sasevaka la engidabuka khona. Ngizonethulela bafethu na umsebenzi wami ka-2023 i-album yami yesibili. Ngathi nje mhlawumbe ngesithathu ngoba saqala la saqala khona saqala nge-single track salandela nge-album ngo-2021. Namhlanje sonethulela i-album eshisa kakhulu, yashisa kakhulu impela ngomfazi bafowethu. Kanjani bafowethu? Yashisa impela bafowethu, ngicela niyithenge kakhulu. Yotholakala kuzo zonke indawo. Zinduna-ke bafowethu lezi engiyiphethe lapha. Ngibonge nje ukusebenzisana nabo bafowethu, ngicela ningisapothe kakhulu. Engicabanga ukuthi ukufika kwami la emculweni kwenze ushintsho oluningi kakhulu empilweni yami ngendlela ningisapotha ngayo bathanda umculo. Ngizodlulisa ukubonga nje kini nonke, ngeke ngichaze ukuthi ubani nobani kanjani maningi. Ngicela bafowethu nisapothe kakhulu. Okunye nje mhlawumbe engakusho nje akukho aphandle okusho nje ukuthi ngiyabonga bafowethu kakhulu eniwenza kimi, niwenza nabanye abaculi. Engicabanga ukuthi izinga engikhuphuka ngalo xolo ukusho lokho, engicabanga ukuthi izinga engikhuphuka ngalo umthwakazi ngizophatha bafowethu njengekudala, ngizoqhaka impela ngwami ngendlela engigijima khona engomeni engikhuphuka kakhulu. So ngiyacela bafowethu kakhulu nabanye bafowethu labacula ngenhliziyo bafowethu aneshisa inhliziyo zocela zimdedisa. Ake ngitetele nje nami la induna zami zibeke nje uncane yabo. Kodwa-ke mina njengothisha wamanzi ngiyabonga kakhulu bafowethu, niphathe kahle, ngiyanithanda. Niqhubeke nisisapote kakhulu kakhulu kakhulu, nisihloniphe njengalokho sinihlonipha nani, sohleli sinithanda njengoba nani nikwenza lokho. Ngiyabonga kakhulu. Ngizotetela la
induna yami lapha nayo ithi kubeka nje. Hayi Mbolisi igama ngu-Ephraim Mike moyo from my village team. Sibonge umsebenzi wenziwe nguthisha. Wathi uletha nomaskandi esigabeni sakithi. Ngicabanga ukuthi esigabeni sakithi umculo wamaskandi ushoda kakhulu. Umculo nje ongatholakala. Kodwa ke manje nango umculo usufikile. Sicela nje isupport yenu. Ukunene nje hayi sizophinda sibuye futhi sibekele khona siyabonga. Angibingelele bathanda bomculo. Ngithi ngiyamhalalisela uthisha lapha. Ngiyamuza ukukhuphuka kakhulu. Ngicela ke bafowethu ukuthi nisupport kancane koze kulunge. Kancane nje koze kulunge. Lapha endimeni yamaskandi asijaheli utho. Kodwa nje ngelinye ilanga nosibona eindaweni ezokumele nisibone kuso. Kodwa ke so yilini efanele nisupporte size sibe lapha sifuna thina ukuya khona. Angibonga. Wawishaya lengo kujabula abantu, wawishaya lengo kujabula abantu, la la tenkisi, la la tekabasela, la la tenkisi, la la tekabasela. Ohamba kahle olala kahle, ohamba kahle olala kahle, thina sohlala sikhumbula ngemsebenzi yakhe emihle, thina sohlala sikhumbula mngani